A wonderful book, a library with 66 books. Start with in the beginning and end with Amen. Kuthi yonke lento uNkulunkulu ayishilo akwenjalo. Asivume ukuthi yonke lento uNkulunkulu ayisho this morning amen omkhulu from us. Ungacamki lo amen oshoyo usuka from your humanity. Lo amen usuka kumuntu ongaphakathi, ngiyangizwa, ehlangene nomuntu waphezulu. Ngoba umoya wakho sengiyaphetha, umoya wakho asho sonke umoya wakho esiuncisha ithuba esikhathini esiningi sihambe ngenyama. Kufanele sicela uxolo kuMoya Ngcwele ngalokho. Awuna sizathu sokulalela inyama yakho. iBhayibheli lisho njalo. Asikweletana nenyama yethu kuba siyilalele. Kusho iBhayibheli. Silalela umuntu kufanele abe ulalela thina. Simtube, nengqondo. Sithumbele ukumlalela uKristu. Sengisho le kufanele yazi ukuthi asidlali, asizuvumelana nayo mayizokuphikisana noNkulunkulu esimkhonzayo. Kufanele mayithi kodwa uyabona ukuthi ayingeke yenzeke lento uthi njengoGideon, njengo Caleb ethubilisa abantu bakwaIsrael abavumelana ney'nhloli ezikhuluma into negative. Kunezinto ekufuneka uyithulise umsindo kuwe, zithule zithi cwaka. Kusala uNkulunkulu kuphela. Uzimisela ethweni uzovumelana noNkulunkulu, awuzuvumelana nesimo. Futhi awuzuvumelana nomuntu ophambene noNkulunkulu.